Kuvulwe isikhungo sokunakekela izisulu zodlame olweyamene nobulili iThuthuzela Care Center esibhedlela iPrince Mshiyeni Memorial eThekwini. Uvusi Khumalo uxoxisane nomelele sisikhungo. Namhlanje kwethulwa ke uhlelo lokulisana nesihlava esibhekisene nakubantu besifazane kakhulukazi nezingane izikwezu 16 lapho abantu besilisa kakhulukazi umhlaba wonke jikelele usho khona uvuma ngazwilinye uthi ke akulwisane nalesi sihlava esibhekene nabantu besifazane nezingane. Ake sikhulume ke la eMlazi Prince Mshiyeni Memorial Hospital sise phakathi le iThuthuzela Care Center esibhedlela sakhona lapho sokhuluma nesingathi nje umgqugquzeli noma umxhumanisi weThuthuzela Care Center ozositshela kabanzi ukuthi la besithi mhlamba abagilwa begameko zokuhlukunyezwa abantu besifazane bona mabefikela iyona kufanele benzeni kahle hle uma bezobhekwa yonke into bazositshela ukuthi yena uhlelo lwenu mama sikhuluma la noJabulisile la ngozosichazela kabanzi asithathe asibeke esithombeni ngokuhlelo lokuthi umuntu uma efike la whether ingane encane nomuntu omdala uma kade ehlukumezekile nifike nithini kuyena iziphi iyalo enimnika zona ngaphambi futhi uthi aye enkantolo. Sabonga kakhulu. Umuntu ohlukumezekile uma ngabe ehlukumezekile siyasicela ukuthi umuntu angakwazi ukuthi ahambe emaphoyiseni aseduzane noma akwazi ukuthi afonele iambulance noma maye nendlela yokwazi ukwenza indlela yakhe eza khona ngaphakathi esibhedlela asondelele khona ukuze akwazi ukuthola usizo oluphuthumayo because umuntu ohlukumezekile umuntu ofana njengomuntu olimele odinga ukuthi asizwe ngokuphuthuma. So uma ngabe efika ke la eThuthuzela Care Center ifile konke kuvulwa khona la eThuthuzela uzokwazi ukuthi abonwe yiphoyisa elizokwazi ukuthi limenzele lokho sikubiza ukuthi imvume yokuthi udokotela amhlole, imvume yokuthi bonke abangaphakathi bakwazi ukuthi bamsize abese yakwazi ukuthi namanesi akwazi ukuthi amxilonge amthatha amagazi ukubheka isimo sakhe sempilo ukuthi uphila nani unani ukuze akwazi ukuthi anikezwe imishwanguzo ezovikela ukuthi angazitholi enegciwane lesandulela ngculaza noma ingculaza aphinde futhi angazithole nezifo ezithathelanayo kanye nokukhulela okungahleliwe azokwazi futhi ukuthi akwazi ukuthi futhi abone social worker ozokwazi ukuthi ahambe naye ameluleke ngokomoya nangokomqondo ukuthi amelane nesimo abhekene naso ukuze nangelilanga nje bese evula icala akwazi ukuthi mase senkantolo abe ufakazi simbizo ukuthi ufakazi uqanda ikhanda ufakazi olulekiwe owazi ukuthi kufanele enze njani ongasenaso lesasimo sokuthi wayehlukumezekile useyakwazi ukuthi azimele azikhulumele. Lo Jabulisile langa ongomunye wama-coordinators lapha eThuthuzela Care Center chaza kabanzi ke ngohlelo ukuthi umgilwa ohlukumezeka kakhulukazi laba hlukumeza abantu besifazane kanjalo nezingane basizakala kanjani lapha sibuyela kunini e-studio siyabonga kakhulu.